Awushindo wakho nkani. Hawu, hawu nayi lengane nayi lengane. Ubani lengane? Ethi yami le manje shaya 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 ibizi ibizi. Misa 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 misa. Shaya. Sobencane sisi. Ne ngithi yakhumbula uthi uthi ngeke ungishiye uthi ngeke ngiphumelele mthi ngeke ngeke ngenze lutho. Ananga umngani wami manje uthenge nayo imoto entsha ntsha. Wakhile isithabathaba kubo ne degree wasebenza manje. Kuphi ukuthi ngeke ngiphumelele? Kuphi? Permanent umngani wami. Buka nje. Umngani wakho nemoto uyayazi. Vele. Eh? Wayekushiye ethi ngeke ube lutho. Uthi ngeke ngibe lutho. Uba ungayazi nathi imoto yomngani wami ngiyayazi. Okay, ngiyakuzwa ke lokho ngakushiya ngoba ngeke ube lutho. Yazi imoto. Ngiyayazi. Okay, ngoba usayazi imoto philani. Shaya ama lights ngibone. Angithi uyazi imoto. Impela eh she. Hayi ke. Asima lights lawa ama wipe. Okay. Kulungile la ayikho inkinga. Yeka ama wipe. Ngicela ukuthi ushaye indicator. Indicate? Eh. Philani. Yema mkhulu iyahlula indicator. Okay, shaya ihuthi. Bese pho shaya ihuthi. Ah, ihuthi elula kanje. Ngalokho nemoto phela. Oh, ubali ihuthi. Shaya phela ihuthi. Indicator ntwana. Indicator. Ihuthi. Indicator. Ama hazards ntwana. Hey hey hey, hamba phela hey, nathi phela hey. Singangikushelani. Awunodala lutho wena. Usahlula imoto. Oqala umngane wakhe none degree unemoto unani unani. Wena unani? Akusizi phela ube. Ah phela umngane wami. Hey. Lutho. Umngane wami phela. Hey, awuhambe nawe. Hey. Ushiye futhi. Awudrive nawe. Yiyo lento uthanda ukukhuluma naye into engamshiyela yona. Uthanda pepe imoto ngiyayazi mina. Ngazi ukuthi angiyenzini. Lo ntwana cishe indicator phela sami. Yazi awudrive sami ngoba angazi now uhamba umela wonke umuntu esihlangana naye. Uyami uyami angazi wenzisha ini manje. Hey guys, thank you for watching our skit. Please don't forget to press the subscribe button and comment and also like.